Umuthi wenhliziyo yami. Ngiyakuthanda mntanomuntu wena, ngumthokozisi wenhliziyo yami. Ngiyakuthanda mntanomuntu wena, ngumthokozisi wenhliziyo yami. Dala sibehlula, ngoba kudala sibehlula, bathi kumele sehlukane wena. Dala sibehlula, dala sibehlula, bathi kumele sehlukane wena. Dala sibehlula, ngoba kudala sibehlula, bathi kumele sehlukane wena. Ngiyakuthanda mntanomuntu wena, ngumthokozisi wenhliziyo yami wena. Ngibingelele izwe lonke, igama lami nguMzwandile Buthelezi, phansi esigodini sakaMpemvu kwaMazamuncu. Ngizalwa uhamba mahamba wasentombizini noNthumasha. Cha, ngizonethulela la i-album yami uMjolamisa. Ngeke ngisakwazi ukwethula amanye ngoba vele asemuva vele maningi ama-album, mhlawumbe la ko-7. So ngizonethula i-album yami entsha, ngicela ukuthi i-support, ngihamba nodlala ubadlalise. Ngicela ukuthi nisupporte umsebenzi wethu, ukhona online, uyatholakala kuzo zonke inkundla zokuxhumana. Sicela i-support, sicela uxhaso, sicela ukuqashwa, sicela lapho nalapho abantu abanotho bekwazi ukuthi besibize, sikwazi ukuthi sobadlalela, sobenza lokho abakufunayo. Ingoma engisebenze kuyo nodlala la kule album, ngisebenze uNdate, ingoma yabeSuthu. Ingoma esithe masithi masifika la eGoli sathi yithi singaculeli thina amaZulu, kodwa kumele siculele wonke umuntu okhona emhlabeni. Sasebenzisa ingoma yesiSuthu uNdate, saphinda futhi sazoba akekho umuntu ongekho semathandweni. Ndate, ndate Modimo Morena, ndate, ndate Modimo Morena, ndate Modimo Morena, ndate Modimo Morena, ndate Modimo Morena, ndate Modimo Morena. Iyaleboha ntate Modimo, ntate Modimo Morena. Iyaleboha ntate Modimo, ntate Modimo Morena. Ntate, ntate Modimo Morena. Ntate, ntate Modimo Morena. Enye ingoma esisebenze nayo ngodlala, sihloko sithi umthokozisi wenhliziyo yami, sisebenze nayo ngodlala ngoba siyenze leyo ngoma ngoba sinenhloso yokuthi wonke umuntu, akekho umuntu ongabi semathandweni. Lapho kasigxeki, kodwa sigqugquzela uthando ukuthi libe wonke umuntu osothandweni ngalo nalowo muntu ngaleso sikhathi akakwazi ukuthi agqugquzeleke more, enze more. So ingakho ngithathe umuntu wesifazane ukuthi kukwazi ukuthi lento ibe nalento efunakalayo emhlabeni. So akekho umuntu ongekho esemathandweni. So i-album esinenzela yona bafethu, sicela i-support, ngeke ngize ngiqambe amanga, kudala sisebenza kodwa ke nenze okuhlukile. Iyaleboha ntate Modimo, ntate Modimo, iyaleboha ntate, iyaleboha ntate, iyaleboha ntate, iyaleboha ntate, iyaleboha ntate. Ngihambana nangokudlala, abaningi bayamazi ukudlala, kade aqala ukusebenza nami neminyaka mhlawumbe sila ku-6 5. Sebenza naye, yeah. Uyena engisebenza naye kuma album wami, phinde futhi angibhekhele u-one, aphinde futhi afeature, aphinde asebenze indlela ey'ntweni ey'ningi nami, so okuyiyena futhi ophinde futhi abe ne-album yakhe. Ngiyabonga Baba, ngiyabonga Jesu wami, noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, mina ngesabi lutho. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, mina ngesabi lutho. Oh my baba, oh my baba, oh my baba, oh my baba, mina ngesabi lutho. Ngiyanibingelela abathanda bomculo wamaskandi, nibingelela udlala ubadlalise. Into ewazi sengwavuma esigodini sasenyathini phansi le kwalisejozini. Udlalo onibingelelayo intokazi yamaskandi ayingasabi lutho futhi. Ngithi mina ngudlala ubadlalise njengoba ngihamba nomketazo wentamo maqede kuxege leyo mpahla nje. Ngimlanda phansi kwelesempangeni esigodini sasobuka. Ngithi ngiyayibonga le nsizwa kakhulu ngoba ikwazi ukungithatha yangibeka kuleli zinga engikulona njengamanje. Ngimbonga kakhulu umkitazi ngoba isikhathi esiningi ngila ngikhona ngenxa yakhe. Ngiyangifeature ey'ngomeni zami Mkitazi wentambo njengale ngoma ethi ngiyakuthanda mntanomuntu umthakazisi wenhliziyo yami wema. Ngiyakuthanda mntanomuntu umthakazisi wenhliziyo yami wema. Dala sibehlula, Ngoba dala sibehlula, bathi kumele sehlukane. Dala sibehlula. Njengoba ngilapha nomkitazi wentambo siyakude futhi.